Bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu handa ngabi noma ungandlulisa ngesigini ngikhwela phezulu kwakho suka uyalwa phela wena lalela ke ngabe yami ukhona kumbe nje mhlawumbe omunye ozakwela ubona ukuthi mhlawumbe kwazana nawe ubhozo noma mhlawumbe ngathi nenkinga nayo emsebenzini wena mhlawumbe khona umtsizwa phela kancane kwensizwe njengoba ngishiyo ngathi insizwe eyishinga yayibona ngathi insizwe ela hayi cha ngeke ngabe ngiqamba manga ayikho insizwe enje ukuthi phela lapha umculo phela khona asikhona esontweni ziyakhala ziyashukuma lapha mawugcobekela ugcobekile okay uyakuthi uphendula kanje umkhala wakho ukhaya kanje akusorry la khona asothi imlilo lapha asothi yona imvuthumbu lapha ushibuleka ibhuzi lapha uyakuthi ubambe kanjani hayi kasi ngiyawuza umbuzo wakho ngiyawuza futhi nawe enkuze emnyama lapha hayi cha ngeke umpethe engagxibana naye insizweni lapha esisebenza nazo ukunje umculo wethu phela njengoba ngichaza ukuthi akhona esontweni ziyashukumisana ngiyayishaya nami ngompela neBhayibheli kodwa mase ngisukule ngiyaphuma ngime lapha ngidoza phela ngikukhombisa nami ngindoda manje lamahemu lawa phela ngithi uyashila khona phela khona indaba into engiyayithanda amahemu lawa kamkhathazi lapha mfowethu ukuthi nomkhathazi ukuthi kube lapha kube la uthi kuleyo ukuthi I think uzothe wathi ukuthi nawo njengoba ngisho ukuthi iphinde ngibele impendulo isafana umkhathazi ngizokubeka nje ukuthi godlo ukuthi khalasha ingane yami umkhathazi salwa yini khuliswe yini awuyikweleti uyazi naye imade ikhomba ibhodi ifunda lapha yini leya wafunda washo ukuthi ke wakhula waqaduza wabona ukuthi akwazi uyibambela manje ngathi uzokhona wathi yebo ngizokhona hayi wasuthethe yebo ngathi awuhambe yakho awukhole phela yini muthi kanti ngiphinde ngikhombe ngizokhona phela ngqo ngigibela yonke indlela mina ngikhombe mina impela ngingabazi manje ngakhula amadumba amasikande ngisebenze nawo maningi angazi ngabala ngithini awubala mba ngisho sazwayo kusayosazwayo bazahle ngamhlophe basakaza sino driver kusule into kakhulu baningi ngazoba nenhlanhla ngazofaka ungubane insizwa engafeaturisha athi ngajwayelanga ukufeature la insizwa la kodwa mina nginjalo yangithatha lapha ngihlala khona eJozi athi ndoda sami sesokwenza amanquma yasho ukuthi ukuthi angijwayelanga ukufeaturisha kodwa ngiyadlala nezinsizwa zami esibheke endaweni ethile ngawuza usho kahle uyabona baningi abafethe ngisebenza baba somlandi angazi ngabala ngithini ngashoni la ngibala